kuzo zonke izikhulumi. Amen. Ekhulumile. Ngithobile ufakazi. Nawe kha ufakazi ngobaba. Uthando lwababa lujulile. Ongathi akaliboni nakunephutha. Ngiyakhumbula ngomunye unyaka ngizothi nje kancane ngibambekile kuzo lesifo bakukhomala besikhuluma khona la endlini ngabona ukuthi ngiyahluleka kanti nobaba uyabona kunzima makhawe ukusuka lapha eminyango uze la e-office laba ngizocela nje into eyodwa baba ukuthi ayi baba ngicela ukuya ngasekhaya kanti nobaba ukungibiza kwakhe uzobuza lokho ukuthi kunganjani ukuthi mhlambe uye ngasekhaya ngavumela nje phezulu ngihluleka makhawe lokagula angikufise ngishisithe sa baba imthandazo yakho ngithi njengoba bakukhumale besho iyamangalisa uma kufika lesifo njengoba bakukhumale besho ethu baba ebehlala esikhulekela njalo singabantwana bakhe ubaba ukunakekela uphambi kwakhe akunakekele ungekho phambi kwakhe. Amen. Njese msekhaya usibusise ngihambisa ngemoto ngekhaya ukuvula ifastela nje ukungena umoya omncane bekuyinkinga yime ngiphatha ithawula engijulukayo kodwa naye siye ekhaya benelakhe ithawula ngoba besixabana kabi nje ukuvula ifastela nje kancane besinenkinga enzima kabi saze sayofika ekhaya ngizwe ukuthi ngiyaphelelwa ayikho into eyayinzima umoya nje akukho lapho okubuhlungu khona umoya nje kungekho umoya ophumayo kungekho ongenayo lento makhawe selisekhaya kunodadewethu nomntanakhe engengibakhohlwe empilweni nje yami ebebengodokotela kimi usisi mayehamba emsebenzini uthumba kethi ashiya umntanakhe ngivula ifastela yonke into khosi bengafuni ukuthi ngoba bebethi ngithi lento umoya ingenelana ngomoya so manje benginokwesaba yonke into besiyenza ngalo lelo fastela ngicabangela bona bekungasuki kubo bekusuka kimi ekugcineni nje ngibona ukuthi ngiyahluleka bangise esibhedlela kwathiwa ngi-right angiyohlalela ngasekhaya kusho ukuthi akusiyena umuntu onga-admithwa kodwa ngizwa mina ukuthi hayi ukuthi usisi ugcine esengitholela umshini wokuphefumula ukuhlala la eduze kombhede wami lento baba ngiba right manje 15 minutes iwumoya umubi ngendlela engagcina ngi-understand ngakhona because bengithi mangizovaleka umoya ngiyibone lento iyisithunzi ngizoyibona nje ingena lapha emnyango ukufika kwayo la ngivaleka yonke into so into bengize niyenze ibimayiza ngisho ukukhuleko kababa kusekhona lawo manda ngidonse ilokhunjana umshini lo
ngofaka ukufaka kwami siphele leso sithunzi. Kusho ukuthi njalo bese kufanele lo mshini uhlalula kimi. Bathi ngiyabonga baba, ngikhona ekhaya bengasili lutho. Ngiyabonga. Ngiyabonga kakhulu. Uthando olutshengisa sina eduze kwakho noma singekho eduze kwakho silokhu singabantwana bakho. Kanye nemfundiso babosifazana abazali bethu baze bahambe emhlabeni singazange sithola. Siyabonga kakhulu. Nenkululeko isikhulumo sokugcina ohlelweni ebesinikezwe ubaba. Ngizocela uzokhulumela umndeni waboNonkosi oShwabana. Amen. nathi siyambingelela sinamashobati okuningi-ke ngeke ngisakuchaza ngoba senikshilo futhi okubonakalayo nathi siyajabula emndenini wethu kulesi sibongo sakithi sibe nomprofethi namuntu osondelele nenyanya zezulu nabakithi abangasekho omkhulu nokhokho nobani. Ngiyabuka nje la engabeni isithunywa sakho ningibe sekhona inzima kabi ngoba kwamina kwakaqaba nje enkonzweni angiyingi kanjalo njalo, kodwa lokhu ngifike ngolesihlanu ngalapheka ngaqonda ukuthi ngize enkonzweni, ngisenkonzweni nangijabulelayo ngibona ukuthi la enqabeni akukhethiwe, umprofethi akakhethanga lonke ngixubene ngizihlabelele zeyonke ngizihlabelelo zamaroma yonke inhlobo yehlabelelo ikhona shuthi kuyaphilwa la ingilosana inamandla kakhulu sekosana umuntu yazi unembeza ngoba umfowethu angasho ukuthi umfowethu angithi umprofethi ubekile umprofethi wathi ukuwena niyamukela umtshela amaqiniso kwathini ekhaya uyasitshela amaqiniso bese kusale enhliziyweni kuwo kodwa unembezo sokukutshelile ngokweqiniso bese kusala lo moniyanyane wakho ukuthi ngoba wena umuntu lodalwe nawo unembezo iqiniso uma utshelwa lona udluma manje uthi ya iqiniso leli, kodwa lo monyane osele nawo wegazi nokwenyama ngoba usaba abantu bese uthi wena hayi ngeke ngizobuye ngibone kona kuyiqiniso kodwa hayi ngizobuye ngibone. Ngiyabonga-ke
kakhulu ngicela ukuthi ke qhubeke kwande njalo inkonzo iphakame phezulu uprofeti ayephezulu bekuwena ongalosokucela uprofeti ukuthi awubakhuma kulo uGeorge Bush yazi ukuthi umoya ngoba bona sebehlulekile wena uthunyiwe izinyanya zezulu amakhosi amakhulu ayakahluli mabengeza kuwo ukuthi awusikaselele leya ndoda uyosilokuzela yona ngoba ngathi siphethe lapho phela mapenjani okunye-ke nokuhle nikubonile phakathi kwasenqabeni inhlangene bazalwane inhlangene emakhaya iyayihlonipha endaweni yokukhona ihlonipha kakhulu yazi ngiye ngathi ngiphuma kwezinye iy'nkonzo kwakuthi uma kuyinkonzo enkulu kanje thola omunye umlapha emugwayi omunye umlapha phuza ubhili omunye umlapha kuyajona ashiyizi njalo ngaphakathi enkosi angisho ukuthi kanjani ngithi kodwa ingilosela enqabeni nomprofethi wethu uShwabata inamandla ayibe namandla kakhulu izokhula le nkonzo ngaphezu kwezinye iy'nkonzo ngaphezulu bonke bayophuma beqebuke bezela belandela iqiniso ngoba lakukhona khona iqiniso lakukhona khona ukuphila iqiniso lisephileni abantu bawufuna amangizwa abanye kuthiwa benza abanye bavuke emabhokisini kuthiwa bavuswe emabhokisini ngoba bezama ukadokta isitayele sokuthi ngake sihlulwe kanti uphiwe nemuntu abenzi ngolebilisi nome-competition yokuthi la ngenzele obani sicela ukubonga-ke sibonge thina aMashwabata ngokuba nomprofethi esibongweni sakithi mina ngithanda ukuba ngabakaqaba ngingabakaqaba ngokwenu ngomoya hlalani ngokowaqaba ngoba uma usufuna ukuba ngokwaqaba ngegazi kuzokulimaza kuzokulimaza ngoba phela kwathina khona abanye bethu singoShwabata abalimalayo ngoba sisuke sikuthwale lokhu ukuthi sinabonga ukubo thina singazalwa kwamprofethi sulimeleke lapho sekukhona izinto ey'rongo ozozenza ngoba wena ubeka ukuthi upraise ubekwe phezulu ungathitha njengabantu bonke kuyokulimaza kodwa ngiyabonga bazalwane ngizwile ohleli uyebengathandi uyobe phunje philisiwe abantu bephila phambi kwethu benza konke into bevuka abaphathisa abantu kuthwaliswa iy'lwane bakugezela bekwamathuna bekhishwa sibuke imhlolo sibuke into esingakaze siyibone sisenkonzweni siyacela-ke siyabonga kakhulu sibonga aMashwabata sanibonani makhawe ngokukhethekile nami ngizobingelela ubaba wethu kamoya ubaba wethu wenyama futhi uphinde ngibingelele nomama umalumekazi ophathi wethu mina nginako ukufakaza ngapletha ukufakaza ngiplethile yibo lokhu okwemina uma ngiphendula ngibele emuva kwamina ngesaba angazi ngoba ngiphinde ngibheke ngalo mnyango ngendlela nje athi ngihlupha ngayo kodwa ubaba kaze angicikisa ngoba usumuntu nje yimele kudeni nami siyabonga Shwabata siyacela nathi omkhulu nokhokho kaMasonto leminyaka unayo bethu kuyiphinda kathathu noma iyobisibiningi ngiyokudonsa mina ngesikhumba ukuhlala phezulu usisi baphila abantu nje uhlezi baphilisa futhi sekukhulunywa bonke ubhekise kubaba kubonga ubaba mina ngibonga umama kaMajola umama kaMajola lekho ayi ubaba manje kuphela ngishama suda ayingipha bona ifika ngena ngilingane malume asengisolisa sekufuna ngikale ngothulisa ngiyafisa nami uhamba ngizokufika esikhothi ngifike ngikhuluma nogogo okwamajola ukuthi ngizobe usuphume kwaXaba wathini kuwe
noma ivunguvungu zayivisa impilo yakho kodwa indawo yakho azange uyishiye. Ibambe njalo malume ukhulu. Ngiyabonga. Siyabonga. Unogwaja kagesi umphelazo wabathakathi. Unyama lambane emndenini. Ungxobela ziyawela siphikile ekhaba gogo kwaMasondo babuza abantu bakhe. Ukhalungile umakhathile ngaphakathi ethi akusenani kawasedibane edolobheni eFilidi uthi ngiyabona bathamba kakhulu obeshula inhlamvu yesibaba awusho njengami uthi sidlunga sikukuditha Siyabonga kononkosi. Ndibuthi ucije kanje. Siyabonga. Ngenkulu inhlonipho Makhawe. Sesifike ekugcineni. Uhlelo besinikezwe lona. Ngikhumbula umhla ka-29 kuMashi ku-2024. Kwakuyizo ley'khathi lezi zayo lenkonzo abathi ukuthi Friday ubaba ezulazula phakathi kwethu esifundisa njengejwayelo esiyala esiluleka uthe phakathi nokusiyala kwasukuma umama lapha ngemuva ngasespeakeni owayegodla ingane engicabanga ukuthi yayinonyaka uma ngingaphosisi kodwa nje ngizama ukubalula ukuthi yayincane. Lesithombe ngisiveza kubantu ababengekho futhi hleze kukhona abangaqondi ukuthi ubaba wavusa ingane wakwenze njani. Ingakho ngithi nje Makhawe asale sendlule wasuka lapho umama ingane isithule efike nayo i-right ngenandleni wavele wasuka lapha waqonda straight lapho ubaba umprofeti phambili ubaba ethule isifundiso iphelile ingane. Ubaba wama kanjalo ngesifundiso sakhe wathatha umntwana wamemeza umdala wakhe wayithatha ingane ithule ithe du wayibeka la wakhuleka ubaba wayithatha ingane washona ngapha. Bayefika ngapha ubaba wathula ingane ilele la umama wengane ekhala sikhala sonke la ngaphakathi sibabaza nje simange singaba ukuthi nansi ingane nawo umphefumulo uzophuma ngaphakathi enqabeni ihlazo elingaka. Ubaba ethule la eyibeke la sengiyayicabangela nje ngengqondo yami ukuthi ubaba kunomkhuleko ayokhuluma noNkulunkulu wakhe. Amen Makhawe. Ngiyawubona leyo mkhuleko awunkosi sengikusebenzele kangaka konke ubukade ungithuma kona ngikwenzile. Ikuphi la engahambanga khona kahle, ikuphi la engenzanga khona kahle ukuthi ungaze ungifake ehlazweni elingaka kuzophuma umphefumulo endaweni owangibeka kuyona. Amen Makhawe. Uthe ubaba mayebuya la yanyakaza ingane wacela amanzi abusisiwe wayithela ingane ngamanzi abusisiwe eyibeke la ekhuleka wakhuleka ubaba akhala Makhawe yavuka ingane. Imangaliso zikababa ziningi kakhulu Makhawe. Nomuntu angasukuma nokwakhe ziningi kakhulu. Siyabonga Makhawe ngenkulu inhlonipho sizocela ukuba nenisumeni sonke.